sengike ngathi ukuhlala phansi noma Wande njengoba uno-10 years ngakhuluma naye. Saxoxa ngendaba yokuhlola kweintombi since sihlala esigodini sakaMadlala. Kuhlolwa khona amantombazane. So unayo interest ukuthi ke besingakayenzi ukuthi siye khona. Uma wangitshela about ukuthi wake wahamba ngesikhathi esamncane ehlola, then nami ngafuna ukuhlolwa. Bengazi ukuthi uma ngabe uthathe istep esihle kangaka initiative into enhle. Uma ngabe ukuthi uma Wande ahlolwe kuzosilekelela akakwenza. Ngicela ukuhamba neintombi. Intombi zomhlanga? Yeah. Ngempela? Yeah. Qala ukuba ne-interest nalento yamantombazane, uyawabona ayasina avunulile, then bese ngiyamchazela ukuthi no kusuke kuyintombi. Mina njengendoda yomZulu ngijabula ngaphakathi ngoba usiko ilone lakha abantu. Awuyazazi ngijabulisa leyo nto. Kusho ukuthi uzoba intombi uzosina lapha. Yeah. Uzocula ugabi gabi. Gabi gabi. Kumnandi nje nawe noma uzibuka phela zona intombi nje zilapha ingane iba nogqozi nayo. Ithi mangabe ngingalala nomfana ngeke ngisaya manje lapha yayibolonto. La ngino 13 ngiqala ukwenza lezo zinto. The importance of ukuhlolwa kwamantombazane, it helps ukuthi intombazane ikwazi ukuzigcina until izifika esigabeni sokuthi ingene emshadweni. Uyaba preserve nje ukuthi mhlambe bangatholi izifo zocansi or like HIV and AIDS. Mangabe uma Wande njengengane ethi ucela ukuyohlola noma ngabe uyazi ukuthi kuyini kusho ukuthini noma ngabe akazi kodwa for the fact ukuthi uobservile wathi khona into kanje afuna ukuyenza into enkulu kumina. I appreciate the support that my dad is giving me and encouraging me to do what I do. Indlela ehambekayo, ungasabi, ungazinyezi, I'll make sure ukuthi ngiyakuseka kuyo yonke into ofuna ukuyenza. Uma Wande uyakhumbula ukuthi sake saxoxa ukuthi uthi ufisa ukuya eintombini ayojoina amantombazane ukuhlolwe useqalile. Madoda ngaze ngayithanda lonto. Ngizoya ke ngime eduze kweni kodwa ngingibheke. Okay? Okay, siyabonga mahake. Usho sasithola uqansi. Ngifisa ukuthi babuye namachashazi amhlophe. Uma bekuthiwa babuye namachashazi bezuthu izinto ezizowenzeka. Ukuqala ukubona ukuthi ayibo yazi sicabanga ukuthi ingane isencane kanti ingane yona seyenza izinto zabantu abadala. Number 2 bekungenzeka mhlambe sithola ukuthi ingane ilalwa without consent yayo. So bekuzosilekelela ekutheni sikuphike lokho as early as now sikwazi ukudila naleso simo. Sekumhlobo. Njengoba sengihloliwe, I feel a bit embarrassed. For what? But I feel happy and excited. Njengomzali, I feel happy ukuthi uma Wande kushuthi uyasibona isidingo sokuthi intombazane kubalekile ukuthi ihlolwe. I feel proud ukuthi kushuthi kahle kahle uyimisela ukuyinakekela impilo yakhe.